Sanibonani kunjani? Sengibuyile ke South Africa ngane kaMama. Ngishilo ngathi ngilenda airport ngathi ke na kune video engizoyenza. It's not about politics. Epolitikini ngiresignile. Sizingane zika mama. Angisekho nje epolitikini. Ngiresignile epolitikini. Abafuna iregala yomkhonto bazoyithola. Kunento engikhiphile epolitikini. Ngibonile ukuthi ke na ngathi ngilanisa ngokukhuluma okungayindawo. Uyabona ake ngihlale kulapheni. Ngihlale lapha bafowethu. Into engize ngayo la is very serious. Bafowethu la kwenzekile kwahamba umfowethu siqiniseko. Okay, sekuhamba umfowethu siqiniseko kwasikuthiwa kuvula ama donation la on TikTok abantu abafisa ukucontribute ba contribute ngendlela ba contribute ngayo. Kusho ukuthi ke bafowethu bengekho kuleyo nto but I was willing to contribute vele nga contributor ngemali engaphezulu kwa 5,000 abanye beni bawufakazi. Okay, angikho ke lapho futhi anginankinga nakho lokho. Kube nosisi ongifonelayo. Athi ngizomkhumbula usisi lo weMakoti style. Athi mkhulu ngicela ukuthi nami ngifake isandla kulento kaSiqiniseko. Laselithi lami no. Into kaSiqiniseko angikho kuyona eqoqeni imali. But bakhona abantu engixhumanayo nabo okuyibona engathi baqoqa imali. Bekuno life izole kaBuduskova ngibonile kuthiwa ke na akufakwe imali ukwazi ukuthi ke na kulekelelwe emndenini kaBudusiqiniseko. Ngempela ngikhulume noSikhova. uSikhova athi no Zikode ngoba lo muntu ofonele wena ngicela ukuthi ke na sibe sibambisana nawe ekuthini ke na siqoqwe imali. Umuntu engibambisane naye bakhona la kuma relation but nabanye abangawona ama relation. Umuntu engaxhumanisa naye uButhabanga lo bekuyena obehlala noSiqiniseko. Funa ngizwe kahle. The reason why ngenza le video is because of what I want to clear my name because ngiyazi ukuthi ke na siningi inkulumo njengamanje esazolandela njengamanje. Ngiyazi ukuthi ke na njengoba ngenza le video bakhona abazothi sex Zikode bakhona abazothi positive ngoZikode. Okay bafowethu into eyenzakalayo ngifonela usisi nangu lo sisi lo weMakoti style ngiyamkhumula lo wa donate ngeCross. Imina futhi owenza leyo video leyo iCross ayingena ihamba iya kuBudusiqiniseko. Okay ngizokhumbula futhi uBuduskova. Okay usisi wafuna iaccount yaphuma iaccount laselathi limi elathi lami igama kuBuduskova. Skova ngiyacela webhuti ukuthi kungabi khona imali ezophuma kunina ngise kulosisi noma ngathi lo sisi hayi sengifaka imali eningi lapho no ibhekene iqala imali ukuthi ngempela imali ikhona because ama scammers maningi ama scammers la eGoli. Dala safike eGoli siyawazi ama scammers avela as if abantu abazosiza kanti bazoqola abantu. Okubuhlungu ke kuthiwa usisi uze nami. You understand the thing? Yongiphatha kabuhlungu lokho mangabe sekunabantu asebeqolekile okanye sekuqoleka imali contribution thiwa hayi lo muntu wafika noZikode ngiyomthathaphi mina. You understand? Ngathi no usisi ningamnikezi attention until azafake imali niyibone ukuthi ke na imali ikhona. Yena kuButhabanga ngithi Buthabanga uthe usisi uzothenga iGross aphinde futhi afake na kwi account. Ngizomkhombisa nje ama conversation noButhabanga lapho engikhuluma naye khona ngimtshela ukuthi no usisi la uzomnikeza khona attention mnikeza attention egameni lokuthi useyifakile imali uyayibona okanye nansi iGross uyayibona. You understand? Because icame iningi nizoyizwa ama voice note ivideo yami yokugcina le ngikhuluma ngalolu daba okunye ngizoxoxa naye mina eceleni. Why ngikhuluma kanje
ngithi ke na kunabantu abazothatha iside lami kunomuntu abantu abazothatha iside lo muntu mina ngokumbuka kwami engimbuka njengesigebengu niyangizwa njengomuntu osebenzisa ukuhlupheka kwabantu asebenzisele yena ukuthi kena akwazi ukuthi kena aphumelele ngendlela aphumelela ngayo. Ngizwile kuthiwa nalapha kubhuta umgibe ucontributile kuthiwa kena ubhuta umanikiniki angazi ukuthi befuna kanjani kwafaka u4000. Ngikhuluma mina ngodaba lami ke lo ngikhuluma nosisi ngwarecordile ama conversation ami naye ngicabanga ukuthi enza 12 minutes kuzoba no part 1 no part 2 wonke ama conversation ami naye. I do record it, you understand? Okay. Ngiye mina lapha nama ngabe igross seyithengile ngithi no ake ngimbone lo muntu wesifazana. Ngiye khona mina lapha ahlala khona. It's very safe indawo ahlala kuyona iflat eline bomb gate, you understand? Uyavula lapha ama security before ungene eflatini, you understand? Yes, ukumthemba mina benganakho ukumthemba until ngize ngiqale ngibone igross. Hawu ngempela lo muntu kanti igross uyithengile and ngiyabona ukuthi iningi, you understand? Le gross ngicabanga ukuthi iyabamba o10,000 kanje. Bese ngithi mina ngize ngifonela uButuskov, ngifone video call. Hey Butuskov, hey bengayithembi lento nakho ngempela usisi uyithengile igross. Hawu ajabule naye uButuskov, you understand? Bese ngitshela ukuthi hayi uthengisa nama fridge, uthengisa ama fridge, ama washing machine, zonke lezo zinto ngithi wow, kwaze kwakuhle lokho. Ngithi no, ne business lakho sizol advertise ukuze abantu bekwazi because amandla omuntu mina ngiwazi. Mangabe wenze kahle ngizobuyela ebantwini ngisho ngithi wenze kahle, you understand? Bese nami ngithi no, nami yazi ngifuna ifridge. Ngaye ngathi nginikeza ugogo lapha imali, ngithi gogo nansi imali. Wathi ugogo ayi le mali sengiyo deposit ifridge. Ngathi no gogo ifridge awuna fridge. Wathi no ifridge lami seliyahlupha. Ngase ngithi mina no, ngizokuthengela mina ifridge, leyo mali yidle nje eyakho, you understand? Sengithola nansi intubo i-double door ye-fridge angikhombisa yona eyithumbini enelokhunzana eneyibuko. Hawu ngathi mina no imalini? Wathi ngi-9,000. Ngathi mina cha ngizoyifuna le fridge, wangikhombisa le TV enkulu, yabona elapha kwakhe. Ngamfica njalo enomunye ubhuti khona ubhuti lo wayidrive i-van, you understand? Zange ngifica yedwa, ngifica enobhuti odrive i-van. Ngiyezwa nje njengamanje mangabe sengikhuluma ukuthi mina ngafaka u16,000 again into zami till today azikazi zifike. Kahle ke wangiqola usisi uyabaleka from ngizothini from ngosuku isiqiniseko alokhu ngizangayo ayehla ngayo ke isiqiniseko ngamnikeza u6000 cash ngase ngimfakela u950 owathi we custom, yabona we custom, you understand? Lenye ke bengilonge ngimfakela nje yabona ngo4000 2000 lapha kwi account yakhe, you understand? Ngizathu sokuthi ke nami vele sengithembile ukuthi ke cha umuntu osifazane uyasiza. Ngibhlungu ke mina ngani ngoba mangabe ezokwazi ukuskema mina kusho ukuthi bangakho abantu azoba skema abantu abambone ngami ngoba uyabaleka manje and le ndawo ahlala kuyona ngeke uzungene kuyona ngaphandle ukuthi umshaye ngomuthi ngoba vele ungithumile mina angizile kunini ukuzofuna imali mina angizile kunini uzothi ngitshelena nginikeza imali ami no yami uzoyiletha mina nginyanga phela, yabona nginyanga nje lapho phela ngizoclearisha igama lami. Ngibhlungu ngani ngoba njengamanje what recall isikhathi siyangishaya ngizokwenza u-part 2 from now. Cabanga ukuthi uzoba no-part 2, u-part 3 kuzobe kuba ama-voice note amnayo conversation yenza 12 minutes, u-part 4 bese still saqhubeka ama-voice note amnayo ngoba useyibala indaba zokuthi ke ngamshela, you understand? Abantu besifazane ke banjalo noma ngabe kuthiwa ngamshela umuntu osifazane uyashelwa vele, you understand? But mina naye ngicabanga ukuthi safika lapho, you understand? But ngisazofaka nje okuningi, cabanga ukuthi kuyoze kube no-part 5 njengamanje isikhathi sengishayile uyezwe part 2 nizwe nje le nkulumo yami. Ngithembiseleke izingane zingama ukuthi ke kuseza u-part 2 wale ndaba. U-part 3
kuzoba i-conversation yami naye no part 4 kuzoba i-conversation yami. Part 5 ngicathi kuba voice note lapho engangixolisa khona uBrutus Sikhova noBrutus Thabani ukuthi hey basobhani kusegoli la. You understand? Kusegoli la umuntu uyeza ngenhloso yokuzosiza kanti uthi lana laza ngizakwingola. Ngimzwile ke futhi ukuthi ke nasekunabantu asebagroma manje abathembisa ama-iPhone, abanye bathembisa imisebenzi, abanye bathembisa zonke lezi zinto lezi. You understand? Ukuthi uze kodwa wathi nethi. You understand? Nginilindele ke madodana nize ningalenzi kodwa iphutha ningithuke, ningalenzi iphutha ningithuke. Ngiyanidonsa ngendlebe lapho. Ningalenzi iphutha ningithuke. Bafowethu udade wethu ubese ngitshela nanokuthi bese ngithreatenisha nanokuthi unamatekisi. Inkinga wazi ukuthi udela nobani. Awungazi background yami azange uyinandele. Itekisi ngikhulele kulona. Ngiseteksini ngikhuluma futhi itekisi ngiyofela kulona. Labantu laba ongisabisa ngabo ngitshela ngabo abafowethu labo. They know me. Wobabuza ukuthi who is this? We understand? Yekelani ukuthi ke nama ngabe nisidelela nisichaphaza bese nisabisa ngamatekisi. Thina ukuthi okwethu sikhuluma la. I-street asasikhuluma la anokuthi singobani. Sivela nje ngalokhu nyanga lokho la. We understand? Ngiphumeke lapho vela ngikho kuyona ngazi ngikhulume ngamatekisi. Uyabona? Bafowethu uphathu wami udade wethu angisho ukuthi ngimdlela umoya. Engathengisa yini ibhizinisi enganalo but elezitsha. Hayi lama appliances, hayi ama fridge, hayi amaketela, hayi ama washing machine, hayi ama iPhone. Ngani ngoba uba khohlisa abanye nje bengifonela useyathi imali zabo. Abanye nje bese uyifuna iPhone lapho athi mayithi umuntu iPhone uyayithanda time mina ngakutholela iPhone ngo 12,000 abanye ngo 9,000 abanye ngo 8,000 but ukhuluma nge-iPhone eyodwa lapho shothi uyabheka ukuthi ke na utsetse kanjani mhlawumbe imali unayo kangakanani. We understand? Ayifuna iPhone lapho ngifakela imali bebatshela amanga ukuthi izoluye eChina. Tema isuka lapho mayisebuza ukuthi awukanta ahamba kuhamba ngane eChina uthi haya iholiday ama flights awahamba ama holiday. Yey wethu wethu dala thina sagibela ama flights. I-flight iyahamba kuyi-holiday iyahamba kuyi-Sunday. I-flight usuyibhukhile akuthiwe yanqamuka manje ngoba sekuyi-holiday. You understand? Ungakhohlisa abantu. You understand? Babuyisela imali zabo noma banikeza ama-iPhone mangabe unawo. Noma banikeza ama-appliances mangabe unawo. We understand? Lezi zinto lo sisi ayiclaimayo first of all. I found out with her. I found out ngebackground yakhe. Mina ke ngoba ngihlanipheka kakhulu ngilandelile ngawe. Bangitshelile abantu ngawe. Abanye bengifonela while I was in Tanzania. Mhlawumbe ngifonela abayi2. Bethi lapho phela mina ngeze ngaqala khona kuwena ngathi deliver into zami phela mfana kithi. Bese ngizwe inkulumo zalabantu. Athi nansi lento engangiyisenze ukuthi lo muntu esifazana akazile kahle. Bathi labantu zikodwa lo muntu elimfaka lapha ku social media egamani lenu uzolibulala igama lenu lo muntu. Lo muntu angazi washaya kuphi, ngazi ibhanoyi njani. Omunye wathi ke uzobafaka emsebenzini. Nami ke lento yomsebenzi uyenzile. Uthe une connection emaphoyiseni abekho umuntu engangifuna umfaka emsebenzini, omunye uzomfaka eDandi, omunye amfake angazi kuphi. Ngacabangela abantwana bakithi kunabantwana ababili engibacabangile bakithi. Ngathi no man engangifana abafana bakithi vele bakawushayi u35. You understand? Okay what no kufuneka 5,000 ubabili and uyijahile imali yakhona. Uphila ngamashansi usisi lo. Phila ngamashansi. Ngifuna unitshela manje. Nizobona ukuthi uphila ngamashansi, nizobona ngama conversation nami naye from phezulu yofika phansi. Ngathi enze 12 minutes. Uphila ngamashansi usisi ufike athatha imali kulo ahamba ifaka lo, athatha imali kulo ahamba onikela lapho. You understand? Wayithe futhi uzobhaka amakhekhe, azange wabone futhi amakhekhe nakhona lapho.
wayethe uzofaka imali kwi-account azange azayifake leyo mali kuleyo account leyo. We understand? Ngiclearisha igama lami, angizange la kuzonithuma ukuthi na ngilandeleni imali yami. No, ngiyinyanga mina imali yami ngizozilandela. Imali yami ngizoyithola nje, ngihlande kakhulu mina. Imali yami ngizoyithola nini nanini. Ngiyazi ukuthi abaningi mhlawumbe beselindele ukuthi na mangabe ngithi ngizokwenza ivideo beselindele ukuthi na ngizokhuluma ngepolitiki. Angidlali mangabe ngithi ipolitiki ngiziresignile kuyona ukuthi imindaba zami ayikhulunywa mhlaba wonke ukuthi hayi uzikodeke i-organizer saHlotini siresignile. Mina abantu abangiqhathe no Buti Floyd, abantu asebenza nabo le phezulu, uyabona, bezongikhandela isitha esingenasidingo. Phakathi kwami no Floyd sesizitha ezingenasidingo ngenxa yabantu asebenza nabo lapha abathi uFloyd usenze ukuthi and asikwazi nalokho. Ngenza ukuthi ke nabayazi ukuthi umkhondo siyawuthanda vele sizoya phambili, sizokhuluma phambili ngoba labakwazi bazi ukuthi siyakwazi ukukhuluma. We understand? But ngiyaxolisa mina Buti Floyd ngikhulumile kuwena nanokuthi lama video lawa ngizowadelete. Izitha engenasidingo angiyifuni mina. Izitha engakhokheli angiyifuni mina, ziyangicika ziyanginyanyisa. We understand? Ngiphinde futhi ngihlalela ukuthi ke na bafowethu umuntu ozoshayela usisi egameni lokuthi wambona enikela emngcwabeni kaSiqiniseko, wabona enikela ubani manikiniki egameni likaMgibe. We understand? Ningangifaki mina ngoba naye uMgibe ngimtshelile, uMgibe ngixoxe naye bengehle eflightini, uyabona, ngamtshela futhi wesisi mina anguncengi manje ukuthi lethe imali yami uzoyiletha wena mawuthanda, uyabona. Sikuncenge kakhulu kuyimina uSikhova uButhabana emini, uyabona, wahamba wayokhuluma abantu ukuthi bazonda uSikhova as if thina sikhuluma kabi ngawo. Bathuka uSikhova kabantu manje left right and center, uyabona. Ngiyaxolisa nje ukubiza igama lakho futhi uSikhova. Mina igama lakho wena lingene ngento eyi1 ukuthi ngathi mina ngakutshela Sikhova ngathi umuntu egoli bombheka, umuntu must ukuthi uyisikem kodwa egameni lokusiza, uyabona. Uyedade wethu khula, mina ngizizwele sikhulule kungasakho bathi khula. Ngiyazi ukuthi le ndawo ohlala kuyona la flat ohlala kuyona it's very safe, akungeneki kalula, yabona. Abantu uzobashaya imali zabo vela ngeke bakwazi ukungena lapha ya uhlala khona, uyabona. Mina ngiyazi ukuthi ke na usuzokhuluma abantu manje athi umuntu hayi usikode iqola. Mina abantu bayangazi mina ukuthi angilona iqola, mina bayazi ukuthi ke na ngiyabasiza ngokweqiniso. Umuntu bangasizakalanga ngimkhomba indlela ukuthi uyazi lapho wangithola khona kwaSikode, uyabona. Laba sibezovela kusho ukuthi labo bantu akubona ama-client akaZikode lawo, nikulindele nje lokho zingane zikamama. Akuwona ama-client akaZikode, ngiyazi ukuthi kena bazovela sebagrumile ngizwile kuthiwa kena ne-group angene kuyona ina 2000 people. Bhixa nje igama lami khuluma indaba zomashelana khona lapho. Ungibhedela uyisilima uyisiphuphu iyinyona le. Ungazongitshela mina ngendaba zomashelana, uyabona. Kuma conversation ami nawe ngithi ngizwaveza, uyabona. Futhi kwakhona kuthiwa washelwa kanti wena kanti yini uNkulunkulu yini wena kuthiwa ushelwa wena. Sibhedele wena. Mfowethu ayiphephisa manje network yami yahlupha ngila egangeni. Ebengikucela mina lusisi njengoba ngifonela ngalolu hlobo. Igame iningi la ngaphandle. Ziningi kakhulu igame. Engakuskema nje ngendlela onganakile wena ucabanga ukuthi uyasiza kanti useyaskema. Angisho ukuthi uyiscam but sesho lokuthi ke na let us be aware. Sizomthemba thina mangabe igrosa seyifikile la. Akungabi khona imali okuthiwa ibuyela kuyena. Angazi ukuthi noma uyangiqonda yini ngani ngoba noSikhova ngimtshelile ngathi njengoba simthumelela ama account nosisi efike ngami akangathi hayi sengifake imali enkulu lapho ngampela uyayibona message athi ngicela ukuthi ke na ungibuyisele ngaka ngingamele ngifake leyo mali ngoba mangikhuluma amaqiniso nje angimazi, uyabona.
uzongazisa mama ngabe seyocontributile ngendlela ezocontributa ngayo. Siyabonga kakhulu Bakwani. Yebo bakhona ongabahambi. Okay. Thumela inombolo yakho. Unjani mkhulu? Bakhona abala eGoli bengabheka then sibahambisele ne-voucher. Ya ngizofaka la i-accountini but kaloku mina ngumama. I'm the founder and the CEO of Makoti Style. So angeke kwanele njengomama ngivele ngifake nje kuphela. At least bengabheka and then sithenge igrocery siyambi. Zikoda ke njengamanje into engizoyenza ngizosendela inamba ezikaThabang Khumalo lo behlala nesiqiniseko ngoba uyena uthintana nomndeni okay kuzokwazeke ngendaba zegrocery ukuthi kanjani ngoba ngicabanga ukuthi vele yona vele igrocery siyayidinga yabo kodwa kahle kahle into esidinga kakhulu i-transport ngoba baningi abantu vele abafisayo ukuya lapha kuMvelase ngoba nala baningi abaculi lokho bengithinta vele bathi bazoya noMfokalanga okunye la mfowethu bengicela inkampani le kaSisi iMakoti Styling le ningayidlela amandla ngendlela econtribute ngayo niveze futhi nisho hayi sibonge futhi nalapha kuMakoti Styling uyabona sicontribute kanje uyabona ngicela ukuthi uthumelele inombolo sikaThabang khuleka lokho zikoda into engizoyenza nje kahle ngicabanga ukuthi ebusuku ngizongena nje live uma ngingangenanga mhlawumbe namhlanje ekseni ngizongena na kodwa nje Sunday kusasa nje ngizoba nje on kuyo yonke indawo sobe ngikhona ngizokwenza konke lokho abantu abasizayo lokho ngibabhala nje phansi vele sizofika isikhathi sibaveze nabo bepromote vele nabo umsebenzi wabo injalo. Wow manje nasebenza sisiphindile hawu shem siyabonga umshumeleli uThabane wow shem hawu nisebenzile uyazi ukuthi umndeni uzisakala kakhulu shem hawu Nkosi yami Nkosi nibusise hawu Jehova nandisele Nkosi yami siyabonga kakhulu wow igrocery ngaka leso siyahamba ngane nje ebe sikhuluma noSikhova lento ukuthi ayibono sisi usebenza bo Nkosi yami Jehova asebenza inkampani Jehova yeyi izohamba ngane grocery yabo sikunjani angazi nombono la ukuthi kanjani kusasa sibonane before lezi zinto zihambe ngani ngoba bangitshela ukuthi kena ise-Wanaras bangifike Wanaras amatekisi amaphumula awatholakali but ngicabanga ukuthi kusasa bengicela sibonane ngiyabonga. Hayi imoto yami angithi bingekho khona lapha ibiye khona. So ngathi hayi abadluleli lapha abadlule kwamaphumulo imoto. Hayi imoto yami angithi bingekho khona lapha ibiye khona. So ngathi hayi abadluleli lapha abadlule kwamaphumulo imoto yami. Imoto yami le angithi bingekho iye le eRichmond izobuya ibheke eMnambithi uyakhumbula umfana lo ngithi ushonile waseRank. So ubhuti wakhe bebecelile ukuthi balekelele. Angizosithatha khulile. Uzayithatha yithu. Angikuzwazi mawufona uphethe nayisisu sibuhlungu Esesendleleni besilahlekile GPS sesendleleni